Induna yesonto kancane bayipheshonale induna yesonto esifikile kancane angikwazi ukukhuluma induna yesonto engamnikanga imvume ukuthi angikhulume. Amen kancane. Ba ngekhethe inkosi enkulu yaseFilipi amaNazaretha umzizwe. Amen. Ngicela ubenelela babumvaneli nebandla lonke likhona lomndeni ekhaya umsana egama lenkosi. Amen. Sekukhona babumvaneli phakathi kwethu bangcwele uNkulunkulu wathi asofunda inhlonipho konke okusetshenzwayo sikubeke kuyo baba wethu umvaneli. Amen. bangcwele abahle ngicela ukuzethula ngokwangwenya isibongo kwaMbonambi ethempelini laseVulamehlo ngaphansi komfundisi uMthiyana. Amen bangcwele. Ngiyacela uNkulunkulu wasekuhleni wamaNazaretha ukuba angiphe bangcwele inkonzo ezokusiphilisa sonke phakathi kwendlu yesonto. Amen. Isabelelo 164. Inkonzo sibonge bangcwele ubekade sifundela umthandazo bangcwele oyinkonzo kuthiwa zazithi intombi endala mangabe sefundwe lamazwi ebese zisho ukuthi sekuphelele abo Nkosi yamaNazaretha. Njoba ngithi ubaba bangcwele ngicela imvume ukuguqa ubaba wethu sonke bangcwele nami ngumvangeli ubaba wethu sonke njoba sila bangcwele. Amen. Ngiyathandeke bangcwele ukuyixoxa le ndaba. Ngingakayixoxi inhloso yami nanoma ikuphi lapho engihamba khona. Ngiyacela umthandazo bangcwele. Umthandazo engiucelayo ukuthi ukusondela ngamagxathu nje amabili phambi kaNkulunkulu waseMthiyeni wamaNazaretha ungumlimi. Ukuthi umthandazo ukuthi ngingashi. Ngoba ngibabonile abantu abebesondele bayebesha.
abantu baye bacabanga ukuthi uma uzotshiwe abanye bathi ngesikhathi ngevatha lengubo bathi bayangibongela. Ngathi mina akuyona ipromotion yasemsebenzini ukuthi sengiyapromotwa manje sengizoba nemoto yamahhala engizohamba ngayo, sengizoba nendlu, sengizoba nani nezinye nje izinto abaye bayibize ngolimi lwesilungu ukuthi ama-benefit. Ngathi mina kakunjalo, kodwa lokho kusho ukusondela eduze komlilo. Enxusa uNkulunkulu omdala wey'nsuku noma sengisemakhaya ningxusele nami ukuba bangcwele ngingashi kulo mlilo ngoba ngibabonile abantu benje. Ngibuye ngizela ngelinye ilanga uthi omunye umshumayeli besixoxa nje singaphandle sikade umsebenzi kaNkulunkulu. Ukhuluma ngalesigaba engisanda kusuka kuso, ngifisa ukuchaza ngaso ukuthi kwake kwenzeka ngelinye ilanga omunye umvangeli wafika ethempelini ngokuthi esezazi ukuthi semkhulu ngaphezu komshumayeli. Wathi mayefika wafika umshumayeli ekhona. Wathi mayefika ngokuthi bonke abantu asebajwayele bazi wathi sibani bana ubiza isonto. Wasukuma intasuthi yabiza inkonzo. Kwangena esontweni kwathi mangena ngaphakathi wayesethi bani bana ufunda umthandazo. Wawufunda umthandazo waqeda. Wayeseyashumayela wenza yonke into. Uthema eseqedile wahlala phansi. Umshumayeli wayesesukuma washo zonke imemezelo zesonto wayiqeda. Wathi mayeseyiqedile zonke imemezelo kwacaca ukuthi kuphunywa ngaphandle kunesigatshana engingafuni ukusithinta okwakufanele kudlulwe kusona. Waqala waphendukela kumshumayeli, mshumayeli manje sekuyahanja wenze njani? Wathi umshumayeli mina ngibona ubaba umvangeli ezenzela bengicabanga ukuthi uzozenzela konke. Kuhle bangcwele ukuthi sihloniphane njengoba umshumayeli esho. Uma sileli ivangeli ngoba siyavangelini lonyazi lwezulu. Unyazi lusifundise inhlonipho bakhonza baba. Ngoba lo uNkulunkulu esihamba naye akusena uNkulunkulu nje bangcwele, kodwa uNkulunkulu opheleleyo. uNkulunkulu weyimanga nezimangaliso bangcwele. Uthi omunye ubaba ngelinye ilanga kwakukhona ubaba wakwamthembu endaweni yakwaMthethwa nensizwa yakwaKhumalo. Bathi uGombela wathi fika kwaMthethwa engenise khona wayesethi weKhumalo weMthembu ubiza uKhumalo basebehlangana noMthembu. Wayesethi lalelani hambani niyoma lapha esangweni. Kunomuntu ozoqhamuka lapha. Kodwa nithi induku niphathe induku. Ngoba kunomuntu ozoqhamuka lapha. Lo muntu mayiqhamuka ningabuzi lutho umshayeli. Nimshayele nimbulala. Uthi baqala babuka nabodwa bathi uShembe ukhuluma inkinga. uShembe bathwele uyinkinga. Amen. Bathi uShembe ukhuluma inkinga ke namhlanje. Kuthiwa bazipha lezi induku bahamba nazo bayokuma esangweni. Bahamba esangweni babuka lo muntu ozoqhamuka kuthiwa baqhamuka abantu. Kuthiwa bathi nje kungazelelwe lutho baqhamuka abantu behamba nomuntu ogulayo. Base besondela kuGombela bafike bathi baba sihamba nango umuntu ogulayo. Uphanjana bekhanda. Yasithi indodana kaMayekisa umqaqeni ngoba babekubophile. Bathi baba uzobaleka. Wathi nithi mqaqeni. Bathi baba uzobaleka. Bathi mqaqeni. Bathi baba eke waqaqa lezi ntambo uzobaleka. uShembe bangcwele uphelele. Ngangikhona ngelinye ilanga kwasokhulu laphana ensikeni bangcwele. Kwafika intombazane hamba beyibambile amadoda awu4 amadoda amadoda awu4 eyibambela kodwa yayiyeka phansi ithi mayivuke nawo alahleke ngala bisi iqhubeka izenze into ifuna ukuyenza. Kodwa yathi mase sebeyibambile yathi mayifika bangcwele ingakafika eduze kwakhe wayesayibheka uGombela bangcwele ebheka unyazi bathi manibheka bangcwele lwasebukhiyama esitulweni lwayibuka kwathi baqonda lamehlo ayo
ukuthi ayisishaye iphela kuthiwa yalishaya ikhathi zaza zabantathu yathi mayisishaya wasithatha bathi wayeseyama bathi wayeseyabuya bathi wabuya bathi wathi mayefika ngasesangweni bathi wafika wawaphansi bathi wayeseyakhulunyuluka kuthiwa waphuma inyoka abagcwele emlonyeni wakhe ephilayo kuthi ukhumalo nomthembu ababuzana ukuthi imuphi lo muntu esimlindela babona ukuthi nangu umuntu okuthiwa kasimshaya kuthiwa bayishaya inyoka bayibulala inyoka ebayimfithi wayeseyaphila ngaleso sikhathi. Sinonkulunkulu bangcwele opheleleyo uNkulunkulu bangcwele waseKhema amaNazaretha igama lakhe unyazi Yesu. Yiphe baba kodwa la izuziswa ngabantu basemangadini abantu bakwangena kuthiwa kwagulwa emangadini kakhulu basebezwa udumo lukaBhombela basebemfuna abangcwele abantu babemfuna bafike bamcela ukuthi siyagulelwa emangadini wayesethi uBhombela ngizofika ngelanga elithile kuthiwa bathi mangabe sekuzofika lelo suku basebebheka izinto abayibona ukuthi lezi kazifanele ukuthi sibe khona ngoba lo muntu ozayo akezwani nalezi zinto kuthiwa bathatha imalasi ngoba babefuya imalasi bayivela umgodi siphila kuthiwa bayifaka emgodini bayigqiba kodwa abantu wathi basefikile uBhombela wafika washaya amakhala wabuka ngapha nangapha wayesethi la wakhomba ukuthi la kukhona umuntu okhalayo banini la twazambiwa imalasi bangcwele zatholakala ziphila zathatha zayiswe emzini wasephuza bakhoza Enkosi mabona ndibasebenza ukwabona umuntu ofike emangadini wafika wathi imalasi basebemcela enkosi bakwambona ngoba inkosi yakwambonambi yayidumuzela kakhulu base abangcwele bethumela isigijimi ukuthi inkosi yakwambonambi yathela ukuthi ukufike lapha na emzini wakhe wayesanikela khona uBhombela uthi wathi mayefika inkosi yakwambonambi ilele phansi igula bathi wafika wayibheka abangcwele yambeka yabheka yayisithi hawo ngisho lana ukuthi umuntu lo akusiyi umuntu uNkulunkulu lo ngakho lo uNkulunkulu esinayo uNkulunkulu opheleleyo ayinto benza ngelinye ilanga kugula umuntu wayesebona amaNazaretha omunye womndeni ebheke eSabatheni wayesebika ukuthi ekhaya siyagulelwa sinosizi ngakho siyacela ukuthi ke nifike eManazaretha nizosikhulekisa kuthiwa nebala abangcwele babesebekela umshumayeli wayesekumsuku basebenikela khona kuthiwa abantu babefika beguqa nje esangweni kuthiwa kwaphuma umuntu ngaphakathi wathi ngiyacela ukuthi ubaba lapha ekhaya ningabe nisangena ngoba umuntu enise ngaye phakathi kwekhaya usedlulile emhlabeni Manazaretha ayingcwele ngiyawesaba amaNazaretha asalisizulu iNazaretha nje ukuthi mangabe kuthiwa banje umuntu ongasekho ebese ehlele emuva ngiyamesaba ngoba mina nawe
Sizidumo. Kodwa umehluko sizidumo eziphilayo. Base babuka namahlweni bathi noma kunjalo asisale sesingena. Abakhonza bathi khona into uShembe ayibeke kuthina manasana. Uma bangena bangcwele babamba ivesi lesihlabelelo sokugcina u242 lesihlabelelo siyakhuluma bangcwele. Uma sithi Nkosi yethu simakade simi phambi kwakho siyacela ube khona. Ngaleso sikhathi uShembe ubeke indlebe yakhe. Uthi lapha emthandazweni kodwa beke indlebe yakhe. Yokuhlabelela kwabamesabayo uNkulunkulu. Ngakho fanele bakuhlatshelele bangcwele sibe nako ukuqonda ukuthi asikho nje ekuhlabeleleni nasephumeni kodwa bangcwele sisemthandazweni ojulile. Base bengena bathi Nkosi yethu simakade simi phambi kwakho siyacela Nkosi ube khona nawe kanye nathi. Babamba ivesi lesibili lathi ehla moyo oyingcwele. Usebenze kubo bonke lokuthanda kuwe. Ivesi lokugcina lithi zonke izifo maziphele. Nazo zonke izono. Okumhlophe nokumnandi bese kuhlala nathi. Kuthiwa kwezwakala umuntu ephehlela ngale kweshithi. Bamvusa. Bambuza ukuthi wenze njani. Wathi bese ngihambile. Ushaka bangcwele wenze isivumelwano. Lapha emthandazweni uthi ukhumbula ukuthi wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho bese uthi uyahlala endlini kaJehova kuzobe sekuphelele insuku zakho. Amen. Into singayo labangcwele isivumelwano. Uma wenza isivumelwano kufanele usifeze. Lize lithi iBhayibheli kungcono ukuthi ungafungi kunokuba ufunge ngoba ngesikhathi uguga uthi ngiyayithetha inkosi yasehlelo maNazaretha uthi wasufunga ukuthi sengiyayihlanganisa naloNkulunkulu wasehlelo maNazaretha sengiyokuhamba naye kuze kwese kuphelele kwensuku zakho. Yesi intombazana bese ngihambile. Kodwa lapho bengihamba khona ngihlangane nomuntu owegqoka ijazi elimhlophe. Egqoka igqoko esimnyama. Wathi lo muntu igama lakhe uNyasi. Wathi lo muntu kimi angibuyele emuva ngoba sekufika abantu owenza nabo isivumelwano. So uthi nanoma yini abayokuyicela uyokubenzela. maNazaretha amahle kuyasiphunyuka ezandleni. Kodwa ayikho into esicela kuShembe singayitholi. Kodwa kusiphunyuka ezandleni. Okufanele sicela umusa kuloNkulunkulu wasehlelo maNazaretha. Ukuphatha ukuthi xa Nkosi usebukelisa sicela izandla ezihle zokuphatha kuphatheke abantu. Insizwa yeSulumane ngelinye ilanga ixoxela insizwa engeyili iNazaretha. Ithi amaNazaretha acebile. maNazaretha ingcwele sicebile. Kodwa ingcebo yethu ayifinyelele ezandleni zethu. Awubhekele isihlabelelo ozali nonke izizwe. Ubhekele lesihlabelelo ozali nonke izizwe. maNazaretha amahle sicebile kodwa manje ingcebo yethu ayifiki yithi. Uma ufunda emthandazweni weSabatha uverse 4 uthi ngokuba manje ngamdumisi ngemithetho yakhe akayekuyemukela emthandazo. Nayo into esilahleke kuyona maNazaretha. Isho singathandaza kangakanani kodwa uma singamdumisi ngemithetho yakhe uShembe akayekuyemukela emthandazo. Akasoze athe sesilakini isibusiso uma singayilaleli imithetho yakhe sigcina. Funda bawutholile. Wozani nonke izizwe. uShembe uyasibiza abangcwele sikhona abangcwele. uShembe uyasibiza futhi wozani nonke izizwe. Selibasiwe lelo zimo. Selibasiwe lelo simo. Ziyalotha zonke izizwe. Zonke izizwe ziyalotha abangcwele befazi ukuthi le nkolo yamaZulu kuphela. uShembe akuko lapha ngekhokhokwana. Sengabongenisa koSoshangana, wangenisa kwaSeswati eSwatini, wangenisa amaNkomo eMandebeleni, washona phansi lela mapondweni bangcwele. Yizani badingayo. Izani nina abadingayo. Bamenyo wozani. Bamenyo wozani. Ifa lelivuthile. Ifa lethu maNazaretha amahle Nkosini selivuthile. Nikhalelani liliphethe. Nansi inkinga sehlulwa ukugcina imithetho kaShembe ebese siyakhala sibone sengathi uShembe bangcwele akasebenzi kanti inkinga yethu yithi sehlulwa ukugcina imithetho kaShembe.
Sekwanele nidlenini. Sekwanele ukuthi shembe sekwanele nidlaleni manje. Lincisha bangalithandi. Ngicisho bangathandi. Abalithandayo wozani. Abathandayo wozani. Amasanga lelo lifa. Amasanga lelo lifa. Avulelwe nini. Avulelwe thina amaNazaretha. Lelo lifa ligciniwe. Leli lifa ligcinile amaNazaretha. Izulu nomhlaba. Izulu nomhlaba. Lalingakabikho lo. UJehova wenze lethe. Inkinga lensizwa yaSolomoni kodwa inkinga yabo bawugcina umthetho uSheba watshela bona. Yathi uma engase bathande abakhombisa umcebo wabo ukuthi umcebo wawo ungakanani. Wathi bangamangala. Wathi bangakhalile ibisi. maNazaretha ade singaziyo ade sifana nabantu abangekho. Kwaziwa ukuthi amaNazaretha abantu beinyawo. Abantu abaseklasini eliphansi. Kodwa uSheba waphakamisile amaNazaretha namhlanje umhlaba wonke. Sazi umhlaba wonke. Amen. Noma ikuphi uyothi mawuhlangana nezinye izizwe ezimhlophe zikwena siyabona wena uSheba. Amen. Uthi ababuza abantu hayi siyakwazi ukubona abantu bakaSheba. uNkulunkulu akasize sibe ngabantu bakaSheba ngempela. Ngoba ngelinye ilanga kwafika umlungu emzini waseMhleni amaNazaretha. Uma efika athi uzofuna amaNazaretha azosebenza ngoba kwaziwa ukuthi amaNazaretha angabantu abahloniphayo, angabantu abakwazi ukuziphatha kahle. Kodwa kunezwi awuthwalisho wathi kufuna amaNazaretha hayi ingane zamaNazaretha. Wathi kufuna amaNazaretha kodwa hayi ingane zamaNazaretha. Ubani ingane yaNazaretha? Ingane yami. Njoba nginapha impopolo sengishiye ekhaya. Ingane yaNazaretha ayilona iNazaretha. Ngoba ingane yami njoba impopolo zakangaka nje ingane yami ikuphi? Mhlambe se-14. Mhlambe yakutuza lapho khona khona. Ingane yaNazaretha sibe Nazaretha. uNkulunkulu akasilekelele ngithi ngelinye ilanga maNkulunkulu nithi ezinye izinto ezenza kwesinye isikhathi abantwana bethu bengasilaleli. Nathi nabazali abantwana bethu sibanika inkululeko kakhulu kuze kwedlulele kuze kweqe. Abantwana bethu sibathanda kakhulu. And uma sibathanda abantwana bethu siyehluleka ukutshela abantwana bethu umthetho. Uma sitshela abantwana bethu umthetho asisho ukuthi umthetho walapha ekhaya uthi sithi umshumayele esontweni nomkhokheli uthetho. Ngamanye amazwi mina mzala ngisho ngolutho. Kodwa abantu abakhulumayo laba abantu ababili. Mina mzali yiphi ikhaza elibambile emntwaneni wami. uNkulunkulu akasize asilekelele sithi masibambele ivangeli sibambe ivangeli eliphilayo maNazaretha. Amen. Ukuze sisuse kuloNkulunkulu waseMhleni maNazaretha. Ngoba kayikho maNazaretha ngiyabheja ayikho into engekho kuSheba. Amen. Kodwa ngenxa yokuthi siyahluleka ukugcina imithetho yakhe, siyahluleka na ukulinda. Sisasikhathini esinzima lapho abantu khona namhlanje bokomando bajaha izinto. Bajaha izinto. Kwalo ngafika insizwa ethempelini ngelinye ilanga yathi izobheka inkosazana. Yathi lensizwa ifuna ukugana. Uthi ke mangabe seyabuza umuntu mama. Uthi umuntu mama, hawu bengicela ukubuza ukuthi uyasebenza yini? Umuntu engazokhetha ingane zethu kanti akasebenzi. Kwathi uyasebenza usebenza egarage. Wathi udayisa imoto yini noma uwasha imoto. Ngoba yonke into kufuneka ihambelane nestandard. Hayi bangcwele. Mina ngithi ingane zami insizwa nje mangabe ino one room. Ifike ithi yasebenza. Ibambe itolo ukuthi bazokwazi ukuthenga impuku. Hayi bayiphathe indodakazi yabo. Amen. Sikhona maNazaretha. Ukuthi nemoto akanayo imoto bayithenga imoto bayithenge kanyana. Amen.
indlu noma kana indlu bayakha indlu sebeyakha bangcwele sebehleli ndawonye bangcwele. Asinakujabuleli lokubazali nabantwana bethu kuthiwa mntanami lapho yakhona hayi mawakho nakasekho noba wakho nakasekho uzohlala kahle uzoyazi kanjani umthetho wakulowo muzi. Hayi mntanami lapho yakhona indlu yakhona inkulu ungena khona ulahleke uyothini ingane yami usufikile khona uyothini mzali isifikile ingane yethu uma sifika sishiya udeli wami sishile sekukhona ikamelo okuthiwa kuleli kamelo ngane yami ungangeni kulo sizothini siyazithina ezuma thina babe sibe ngaphansi kophiko lweNyasesu. Amen. Inhlanhla leyo bangcwele eningayazi ukuthi mayifanisa. Nokuthi sibe ngamaNazaretha inhlanhla leyo bangcwele ngoba baningi abantu abaye bathi bayithanda lenkomo. Ngoba kuhlukile uyithanda nokuba iNazaretha. Athi umuntu ngiyayithanda lenkomo. Kodwa inkinga yami iphela namhlanje ngelithi abasekho labo bantu ngendlela abantu babona bengena ngayo ebuhleni bamaNazaretha. Kodwa uShembe ukhulumile ngalezi zinto 109 esihlabeleleni samaNazaretha. Ukhulumile ngalezi zinto zingakenzeki. Uma kwathi ithempeli lasebuhleni phezulu wonke umuntu wabuka ihaba lokuthi leli thempeli lingaka liyogcwala abawumuntu beqhamuka abantu. Uma uhlala unyazo lwezulu ehlabeni lithi abantu abenzayo bangaphezulu kwalabo. Sathini mina nawo sabukana emehlweni bazobevela. Wanona nina nonke niphume ekuphakameni. Uyabona abangcwele masingase sithi siyaphuma awungitshela sibabonile bephuma siphuma sithi siyaphuma. Sikhona abangcwele sithi siyaphuma. Ake sihlale phansi nje bangcwele senayo ayibona Nkosi amaNazaretha. Sizophuma singaphuma endlini siyohlala ngaphandle bangcwele. Siyophuma lapha sithi siyaphuma. Nina lonke niphume phakathi Ngokwehlula imithetho. Awu bangcwele ukuthi sehlule imithetho nje. Siyababona bengena abaningi Ufakazi nawo. Befuna yona le mithetho. Bafuna yona le mithetho labantu abasafuna ukuyizwa le ndaba ukuthi imithetho yaseNazaretha inzima imithetho yaseNazaretha iyahlulana. Ngenxa yokuthi kunezinto eziwahubhayo ngaphandle lapha sithi thina sifuna ukuya khona bathi nayi indawo yokuqasha. Bathi abazalwane nqabelane bathi nqabene uJesu bathi ngizoqasha sicashile onyazini bacela. Mangethwase Nkosi yami. Asethwase amaNazaretha. Ngibe musha emoyeni. Sibe bashe emoyeni. Ngibafuza abangcwele. Abasebusweni babo. Abasebusweni bonyasi Yesu. Usho njalo uJesu. Usho njalo uJesu Kristu. uJuda kaSimoni. Uthembele uJuda kaSimoni. Uthi hawu. Uthi hawu womntana kaSimoni. Akaba uzalwa. Uthi wena ngokuwazi awuzalwa. Mangethwase Nkosi yami. Abangcwele singathwasi nengubo. Ngibe musha emoyeni. Namokonke. Kodwa masethwase emoyeni sikhona amaNazaretha. Ngoba kufuneka bawuli Nazaretha kube khona umehluko uhlala phansi. Lushothana uthole nkosazana ngelinye ilanga. Lithi kwahlukile makhuluma umuntu oyiNazaretha nomuntu ongeyini Nazaretha ngoba umuntu ekhuluma iNazaretha enoNkulunkulu uthi tehlezi ngemva kwakho uma ekhuluma ufisa ukuphenduka umbone lo muntu okhulumayo ngoba kukhona ukuphila akukhulumayo bangcwele. Amen. 4:24 ingasila abasefesu
Amen. Zani nambathe umuntu omusha abakhonza bakhe sembathe umuntu omusha owenza umfuzo owenza umfuzo uThixo ngokulunga nangobungcwele esiminya yebo ngoweqiniso ngakho yeka lokwamanga bangcwele bakhona umuntu onamanga lapha endlini lithi iBhayibheli kawayeke akube lo wakhulume iqiniso lomakhelwane wakhe lokhu singamalunga alekelene thukuthelani ningozi asithukuthele abangcwele bakhe enkosini ningashoni ilanga nolanga lwethu ningamnika usathani singamnika mumbi indawo owebayo kangabesekho umuntu njojojayo bangcwele indlela zokwaba zahlukahlukene kodwa usuka khuthala makasuka khuthala asebenze okulungileyo asebenze izinto ezilungileyo izandla zakhe yebo ukuba nokuphuma osweleyo yebo akungaphuma emlonyeni wenu bangcwele liphuma kanjani izwi lokuthuka emlonyeni weNazaretha abangcwele kodwa kube yilelo elungelo kodwa makube izwi elungelo kwakho okufaneleyo ukuba liveze umusa kuba bonke abantu abazwayo igama likaZethu ningamdabulisa umoya engcwele kaThixo kukhona into ebekwakithi bangcwele ngithe mina abantu babazi kusibona ngisho singayigqokile ingubo emhlophe ukuthi singamaNazaretha ngoba kukhona uphawu ushamba libeke kithina osezi noma sihamba noma kuphi bathi leli iNazaretha loNazaretha elabeka uphawu ngayo sibe uphawu uNazaretha kuze kuba usuku lokukhuluma akhishwe kini konke okubabayo asikhiphe izinto abangcwele ibaba nolaka nokuthukuthela ukuthukuthela kanjani mfowethu sasisa wangena emanzini bagcwele kwabhajadiswa abangcwele kukhona yini owakushiyayo ukuthi khona okushiyayo ngoba ngaphambi kokungena emanzini uqala uvume qala uvuma izolo zakho kumshumayeli nakumkhokheli uma usuyivumile izolo usuyobhajadiswa ebese uthatha ithikithi elishasha elingabhale lutho uqala wena kuyibhalele wena lokuthuka kanye namagqubo onke nibe mnene omunye komunye sibe mnene komunye bagcwele nihawukelane abantu abangcwele ayikho into enhle njengokubona elinye iNazaretha lapha na ku148 yabona awufunde lapho hlala phansi kuyasabasitshela yemani ukwalana kwabo ayikho into enhle bangcwele ukuthi elinye iNazaretha lizonde elinye iNazaretha sikhona amaNazaretha lize liyoxoxela abantu abangeyiwa amaNazaretha kanti kuhle kangaka uNazaretha ethandana ebambele nesandla lithi nyaza sibambele ngezandla amaNazaretha babe muntu munye maNazaretha ibani munye nizothanda uJohn uma amaNazaretha simunye bangcwele insizwa ngelinye ilanga abakhonza bakhe ihambisa isipho nyasini bangcwele uma ihambisa isipho nyasini iyafika lapho icela umngane wayo noma ngibambisa bayazi ngoba umtshumayele baseduze komsebenzi kaJehova mnganami ngibambisa nasisiphungisise enkosini uma befika enkosini ithi inkosi yamaNazaretha kuseyabika nasi sipho baba ithi inkosi awusihle kodwa yini into okwenzela umshumayeli wakho yini into okwenzela abaphathi bakhe esontweni kwathi sikhona bangcwele ezinye izinto azidingi umnikelo sikhona amaNazaretha kodwa kudinga ukuthi sibuke ukuthi hayibo
kwelonke esodweni. Sikhona amaNazaretha. Kuthi masiyibuka lezi nomshumayeli umkhala kaMshumayeli awusashayi khona. Funa buke yithi lamaNazaretha angayobukwa ngabantu kwenye indawo. Isipinga sikamkhokhela sesisidala. Izinto ezofuneka siyibuke amaNazaretha. Nalinye ilunga lesonto engathi leli ilunga lesonto alinawo amandla. Siphekelelane amaNazaretha sisodwa bantwana. Ngeke ngakhuluma ngesizwe samaSulumane bantwana. Lesi sizwe bangcwele ngendlela esibambene ngayo bangcwele ungacabanga ukuthi elinye iSulumane lizalwa ngelinye iSulumane. Ngendlela lezizwe lezi esikwazi ukuhlangana ngayo kodwa zihlanganiswe yini? Zihlanganiswe inkolo kuphela. Kodwa elinye noma lingasuka lapha liyofika kuphi uma libona elinye lisuke libona umfowabo. Uma ubona iNazaretha abona umfowenu mntakababa. Singabi namaqhubu bacela. Sibambelana. Ningahlali nehlukane. Sihlale hlukane. Nizolahla uJehova. La ushebe uzokusilahla. Thandanani nibe Sothi noma siye embhekeni bangcwele uthi uyocela. Lithi iBhayibheli lapha eBhayibheli lithi ngesikhathi uhamba uye embhekeni uye lapho uyonikela. Lithi ma unikela usakhumbula yini umuntu oxabene naye? Lithi buyela emuva uyobuyisana nomuntu oxabene naye. Kanti ukuba wenze njani unikele umnikelo wakhe lathini. Sizohamba nje abantu balesasibheke emzini waseJudiki. Siyolanda ini isibusiso. Kodwa kuzothi mhlasimpe nje. Mhlawumbe nje singakangeni ngisho etiyeleni uthola useyiqathakile. Bayafika abaphathi bethu bangcwele uma ngabe sizoya emhlanganweni. Hayi khumbula phela umuntu othethene naye. Ubuyisane naye. Amen bangcwele. Ngoba uzothi usula bana bangcwele. Usulindile ebese uyambona. Eyiphele yonke lento. Ngiyasiza. Amen. Iphele yonke lento. Nangu lo muntu. Ukhiphe negamela uX khona lapha. Ajokola amakhetha nezalukazi ahamba nabashiye kanjalo. Bacela enkosini siyadingana. Akekho umuntu ongamdinga omunye umuntu. Ungasho nje wena uthi wena hayi angidingi. Futhi mina ngiswele. 3:17 kuyisamuka. Ungasho ukuthi wena hayi angidingi ukuthi lo muntu. Hayi bangcwele siyadinga. Kwani ngoba lenkinga komunye umuzi bangcwele. Kwaba namakundana. Bawafakela irethe sahafa amakundana. Kwasala ikundana elilodwa. Ikundana limangabe lenza umsebenzi endlini ngathi mabili noma mathathu kanti lilodwa. Liyabhoboza lapha lishiye lingadlile kanjalo lifice ikhafini zivaliwe lifike liyiluma ivalo kuthola ukuthi kuyasa lingakaqedi umsebenzi lishiye kanjalo kusasa lizodefine futhi. Lapha manje valeke ngale kuleli kamero kanti lifuna ukutravela lengapha liluma isicaba lapha. Lisidi isicaba kuze kube nebhobo lingene ngapha liye ngapha. Uze libe ne-access yokuthi nje in and out. Wathuthela kakhulu umnikazi wenu. Wayesefuna unoxhaka. Wawubeka abawazi unoxhaka uyosala bathazela abasho. Abawazi netext abantu. Abawazi unoxhaka. Basifunda nje fakule netext. Leyo nto nje bayazela abantu abayazi. Abantu abasha. Wafaka unoxhaka ekhoneni. Wabeka ukudla lapha. Lathi malifika kundana labona ukuthi no namhlanje ngathi kushobile. La ubheka unoxhaka lasekuphumela phansi. La fithi inkukhu phansi. Lapha enkukwini kunenkinga endlini. Zathi inkukhu inkinga yayo wathi faka unoxhaka sizeni sipe lwanoxhaka. Zathi inkukhu hayi thina
asingena kungena endlini wena esesikole ungena uphuma ukhala ngawe lapha endlini thina asihlangene nedili yakho ladluleli gundana laselishiya umlayeze ebukwini lathi lalela sizothinteka sonke kuhamba lasebuyembuzini lathi hey nginenkinga lapha endlini zathi imbuzi thina akasondeli ke lapha endlini vele yazi lashiya umlayeze lathi sizothinteka sonke lapha endlini uma ngabe ingahambi siyokhipha lo zathi imbuzi inkinga yakho leyo lwadlula ikhundane laphikelela enkomeni lafikela itshela inkomo nazo kunenkinga lapha endlini kunonoxhaka sizeni simthiphisa unoxhaka zathi inkomo abona nje thina ngoba singaka nje eminye iminyango lapha sikwazi ukungena lapha ngakho inkinga yakho leyo lashiya umlayezi sizothinteka sonke bancane sizothinteka sonke ngokuba usho uthi ngicebile ngifuyile angidingi lutho unazi ukuthi ngohluphekayo ohawukelwayo ompofu ophuphuthekayo ohambazi ngikuyala ukuba uthenge igolide ehlanjululiweyo ngomlilo ufuye uthenge ingubo ezimhlophe makhona ngakagqoka bangcwele hayi angisho kumuntu kodwa makhona ngakagqoka ingubo emhlophe bangcwele lithi iBhayibheli namhlanje akathenge ingubo emhlophe ugqoke kuze kungabonakali ihlazo lobuze bakho qala phansi sizothinteka sonke kwathi langalibe bangcwele kwangena imamba lamangena inyokangeni nje vele ihlomele phakathi ibabumsamo ikugudle njengomakoti ahamba emzini yathi mayithi imamba yasiphela mnoxhaka yabambeka nesidumba yangabambeka nekhaya ayangafi sizothinteka kwangena umnikazi wendlu yashaya wathi uphuthunyiswa ekliniki wafika wathula endlini wabuye wahlala phansi umndeni wakho lo kwathiwa umuka lo njoba esibakhazeni nje kungaka yenziwe into enyeni akabanje ukudla bekushwelezwa lakhahla lamala igundana athi ngishiye ngitheni sizothinteka sonke yamanje inkukhu bangcwele kwamaqedwa ngenkukhu waphinda wahlala phansi umndeni kwathiwa uma ebuya ngapha esezongena ekhaya ngoba uhambe namanxeba ngilekelela kwenziwa njani kwathiwa kubanje imbuzi bamba iqhaza esontweni ngoba sizothinteka sonke yamanje imbuzi lamalapha igundana nathi sizothinteka kwagezwa amanxeba abangcwele kwaqedwa lapho kwathi seqediwe wangeniswa ngaphakathi washaya ingwezana umndeni kwathi wakhona umnumzane uphelezelwa manje ngelekelelo sothinteka sonke kwagijinwa kwayiwe esibayeni athi kunani ngamshiya ngathi wasawukhipha lo noxhaka amen yenziwa emathuneni Sere
One kuyahlalela. Okwesibili kuyaphileka. Okwesibili akamdingi umuntu wakhe okwesithathu. Okwesine akayikusishiya sisodwa. Futhi ngeke asishiye ngisho ethuneni. Yoba silapha abangcwele sizolungisa indlela ekhaya. Kodwa sihlabelelo indlela ekhaya idlule engozini. Ibalimazile abantu abaningi. Babonile abantu belimala. Balinyazwe indlela. Kodwa uqiniselane nina wabakhonzi ekupheleni kwalezo inhlungu niyongena emzini omhle wasebuhleni wamaNazaretha. Kwesinye isikhathi ke abantu baye bafisa sengathi uShembe ngamenzela isibangaliso kwanele. Uma uShembe wakhuluma nawe ulele. Noma abangini bakhuluma nawe ulele. Noma wezwa ukushumela noma wabona amaNazaretha ayenza kahle. Wawusuphethe ukuthi wena nawe usufanele ukuthi ube yiNazaretha. Lokho nje kukodwa kwanele. Ngoba uma uthi wena nami ngisafisa amenzele uShembe isimangaliso, kangazi ukuthi hlobo lweni lesimangaliso okwenza nasona. Kwakukhuluma indoda ngelinye ilanga ihamba ngenduku. Ithi le ndoda uShembe isandla sakhe kasinjengoba usuku usibuka uma ufika esihlalweni. Wathi isandla sakhe side. Wathi ngambona ngelinye ilanga siginqika lebhasi. Uthi sathi masiginqika ibhasi, nisichitha ibhasi. Ithi ngambona emiphansi. Uthi wena isandla sakhe. Uthi wangibamba. Uthi nganele esandleni sakhe. Bacela bathi sisentendeni isandla sonya sibesulu. Uthi nganele esandleni sakhe wangibeka phansi. Ithi insizwa amakoma ngelinye ilanga. Ngezwa amaNazaretha eshumayela ukuthi lo nkulunkulu wenza ukuthi nokuthi. Ngase ngiyibuza ukuthi mangase ngithola ithuba lokuthi ngiguqe ngicela kulo nkulunkulu ukuthi amenzele nami isimangaliso ukuthi ngikhulume ngiyokhuluma ngani. Ithi bathi ngelinye ilanga kushitshiwe ekhaya kubo. Uthi sasiyogawula sigawula izihlahla zomthombothi. Abantu bazazi izihlahla zomthombothi. Akusona izihlahla nesigawula noma ubani. Uthi wathi sagawula. Uthi wasekuphuma lobisi esihlahleni somthombothi. Uthi ngaxopheka. Uthi amehlo amabili ababomvu. Uthi angangazi ukuthi kufanele ngenze njani. Uthi ngakusasa uthi ngalala ngavuka ekuseni enjalo. Uthi kufanele sivuke ekuseni sibuye ehlathini siyogawula ngoba inqiwa lisha kufuna ukwakheka. Uthi kwathi ngisahamba ngigunda. Uthi kwakunomkhuhlane omncane ogeleza amanzi. Uthi wenze isimangaliso. Uthi ngabona izibuko zihamba ngamanzi engazazanga ukuthi ikhaphathi. Uthi ngayithatha lezi zibuko. Uthi ngayifaka emehlweni. Uthi kwaba imani banesibindi sokuthi ngigawule. Inhlanhla yakhe asazi wena uShembe uyokwenza njani. Ngomhla ka-2 December 2023 sekwenziwe konke ethempelini sengenza imemezelo bangcwele. Ngisathathe iposition leya. Sengenza imemezelo. Unkosikazi wezwakala ekhulu ekhala. Angangazi ukuthi kwenze njani. Baphatha abanye omama baphuma naye ngaphandle. Bafike bangcwele bamenula basemnikeza izinto zakhona. Bamthatha bamhambisa ekhaya. Ngasala ethempelini ngaqhubeka nomsebenzi ethempelini. Ngathi ngifona ngakusenkonzo yasekuseni. Bathi hayi ukahle. Kwathi mama sengiyile ngase ngiyambuza kwenze njani. Wathi kuphela kwashwabana lesi sandla kwasekushwabana nonyaka. Uthi kwavele kwagoqana nje ngangakwazi ukunyathela phansi. Sayitshela ukuthi bangcwele umdlalo kanti akusiwona umdlalo. Kungena umshado ngakusasa abashana. Sengiyahamba ngidaya ake ngisondele lapha abashana ngizwe izintelo zakhona ukuthi zime kanjani. Ngoba nasebusuku inkomo bekuyona yona bekuyo ezomela umsebenzi. Ike yabaleka nje yahamba yaze yatholakala kwenye indawo lapho kwalendele ukuthi ngatholakala khona.
ngathi kwashamba ngathola ucingo oluthi angiphuthume ekhaya le ngathi benze sobe ngisiphinde yabo ngaphuthuma bangcwele ngafika isimo sinjengoba kade sinjalo esontweni bangcwele akasakwazi ukunyathela phansi akasakwazi ukunyakaza isandla sekuyinto nje ethi bangcwele uma elele ulele fanele umvuse uma ehleze yamelile uyamelile bangcwele zonke izinto ezikhona ngaphansi kwethu komthuzwelana zizayo kodwa ushembe uphelele manazi 2023 December kusuka mhla 2 wahlala phansi waba yindoshi mafanele ayithole kufuneka kuvuswa ise-toilet yonke into kufanele ayenzeke ushembe bancane swele mlomo ukubonga Nkosi ngiyahluleka Nkosi nokukudumisa nokukuthandaza ngekhathi Nkosi uyibisileyo kodwa ngicela Nkosi ungangilahli kwathi mhla 31 ngase ngithi mina ngiyahamba ngiyenzima sekhele waNazaretha ngiyofika khona ngenisa umsebenzi kaNkulunkulu ngenisa umthetho bese ngenisa umsebenzi kaNkulunkulu bathi abantu abanye mashiya umuntu enje ngathi mina angiyikhona ukuyovakasha kodwa ngiyakuthandaza ngahamba bangcwele kwangena umthethele mina ngiyathandaza ukuthi lo muntu olapha ekhaya uNkulunkulu angamupha amandla ukuthi asukume aphuke sangenisa umsebenzi kaNkulunkulu saceda kwamenyezela usuku esophuma ngalo bangcwele nami ngathatha ubhoko lwami ngajoyina ngaphuma bangcwele ngayikhipha inhlangano ngaphikelela ehomisi bangcwele safike ehomisi bangcwele salala savuka ehomisi bangcwele safikelela eKhenani ngahamba ngaze ngofike zonke lezi ndawo ngiyathandaza bangcwele kwathi sasifikile ehomisi bangcwele wayeseyafona wathi bayafona wathi kwenze isimanga wathi ngithembelele ebusuku ngezwe umuntu ethi angivuka uthi ngavuka ngahlala uthi wathi lo muntu angihambe uthi ngayethe ebhedeni uthi ngezwe ukuthi angihambe uthi ngiyahamba njengamanje sengiyahamba sengibuya phakathi hayibo Nkosi yamanasi uyahamba namanje uyahamba hayi sebaphela laba bantu ababethi singasho ukuthi ushembe uNkulunkulu sebaphela ngisho bengasincenga kanjani asikwazi ukuhlala singasho uma usincenga sikhombisa enye into ke esizothina uNkulunkulu sebaphela laba bantu ngiyahlangana nabantu abangembethe ingubo emhlophe athi umuntu hayi manje lapha baba kade ngibona uNyazi ebusuku lwathi kanti mina hayi ubona uNyazi ngabona ngamina ngathi lalela wena ukuthi ungibuza uNyazi lokuphi uhambe uNyazi kwaphela nje finish amthikile umuntu azamthathele ngoba uNyazi likhulume nabani likhulume naye akafuna uNyazi ukuthi uNyazi lokuphi ayoxoxa indaba yakhe nabani noNyazi asihlale kuNkulunkulu asekhena maNazaretha uyahlalela asihlale kuNkulunkulu izinto ziyenzeka noma izinto singakenzeki kuwo kodwa izinto ziyenzeka bayakutshela abahleziyo kuleli lizwe bayakutshela abantu abahlezi kuleli lizwe sebezile ukuba wena Jehova sebezile ukuba wena Jehova phakathi kwalaba bantu phakathi kwalaba bantu abakubonayo ubuso nobuso abakubona ubuso nobuso wena Jehova lefu lakho wena Jehova lefu lakho limi phezu kwabo elimi phezulu ngensika yethu ngensika yethu uyahamba phambi kwabo uyahamba phambi kwethu emini nangensika yomlilo nangensika yomlilo ebusuku 225 ukuthi sisuka nkungu emehlweni nami phinde ngibona insika yomlilo engilandezweni lakithi funa lo moya siukhulekele ungasaboni kahle ukhulekele insika yomlilo ukuthi sisuka nkungu ngoba inkungu bangcwele idama izinto eziningi nokuthi izinto zokuhambele kahle kuyenzeka kuba isidongo sihamba kahle kube nenkungu emehlweni yakho uthi bekuvele kuzohamba kahle ukuthi izinto ziyakulungela hayi bekuvele kuzolunga ahayi mshebo uqinisile nawe noma izinto zakho singakalungi kodwa ushebo usazoyilungisa ngoba lo Nkulunkulu njani akancishana ubaba bonke abantu awumbheke nje ushebo mthwana
ukuphepha bancane. Yasho njalo insizwa yakwazungu ngelilanga ithi insizwa yakwazungu uShembe ngambona eSwazini qala ukumbona ngambona eSwazini ngabona inyanga yezulu uthi ngase ngiyasondela kwathiwa naku uShembe usuka ngakini ithi ngase ngiyasondela ngabuka abantu beza kuye bebeka imali bese becela abakucelayo athi inkosi ibusise uthi ngawubona lo msebenzi nami lo msebenzi ngawenza uthi ngase ngibona wabona lo ngawenza ke uthi thatha isitulo uhlale phansi bese abantu bebeka imali ebese bekhuluma bese bethi inkosi ibusise ithi kodwa wakenzela isampule uthi wafika abantu baba u4 uthi wona baba u5 uthi wayesethi khuluma wathi khulumani nonke lapha uthi base bekhuluma abantu baba u5 uthi bathi maseqeda ukukhuluma uthi wayesebanikeza izimpendulo aba u5 bonke ilona lo impendulo yakhe azange afani impendulo uthi ngase ngithi hayi yabona ke sengizoba nenkinga lapha ngowushiya kunjani ushiya kuyinkinga ushiya kuyinkinga silandela ngemuva abangcwele indlela ende kangaka sicela Nkosi ungaphelelwa ngamandla ngalamazwi bakhonza abahle enkosini ngiyacela uNkulunkulu omdala wethuka umusa nenhlanhla ukuba kwehlele kithi phezulu komzi waseJerusalema amen inkosi ibusise elizwini isihlabelelo 218 socela umunye kwasihole ngaleso sihlabelelo inkosi yakubusisa amen Nkosi busise ukuphakama kwabantwana Yunta isonye solo sibonile
Solo